Lesilwane isona esizozama ukuthi sinqushe ngoba mangibona igazi lalo ngizocabanga nini ebese imina kube ukuthi leso sikweletu leso sesikhokhiwe ngesilwane. Yaba nabazalwane ukuze ukuma komuntu noNkulunkulu kulungiseke kwase kubekwa isilwane kube yisona esizomnxusela ngoba lemthetho yabekwa. Lemthetho yayingabekelwanga ukuveza umuntu right, yayibekelwa ukuveza istandard saNkulunkulu ebese siveza ukuthi umuntu akafanelekile kangakanani ukuthi ame noNkulunkulu. Qhamuka engenje indoda yakaJuda ezalwa nje intokazi yeMaria. Lithi iBhayibheli le ndoda lena mayifika la emhlabeni yafika emhlabeni yenza imangaliso. Lithi iBhayibheli le ndoda yayikwazi ukuphilisa abantu abagulayo noma bengamile kahle noNkulunkulu ngenxa yokukholwa kwabo. Sengifikile bafowethu, sengifikile. Le ndoda yayikwazi ukuthi ishintshe izimo zabantu hayi njengamandla ayo nangokukholwa kwabo. iBhayibheli le ndoda le yaba kwaba khona nje iqoqana elincane elikholelwayo kuyona yayilandela kwaze kwasebuseni. Abantu abangazi babengazi ngempela ukuthi le ndoda ngoba inamandla anganga kanti ibulawa yini kanti yazalelwa ukuthi ibe umhlatshelo wokugcina. Ngiyakhumbula ngqala kanjani ngithe ukuthi kudala umuntu wayenxuselwa isilwane kuNkulunkulu ukuze izinto zakhe ilunge kanti qhamuka le ndoda engazalwa ndoda. Indoda evela ezulwini ezalwa ngomoya ongcwele. Jesus yafika emhlabeni mhlawumbe futhi angisho nje namfundisa umntwana ukuthi abantu abaningi bacanga ukuthi sikhonza umlungu. Athi ngixoxele ngehistory le ndoda okhuluma ngayo indoda engebala njengami nawe. Ingumjuda. AmaJuda hayi lamaJuda belunga akhona manje. uIsrael okhona manje akuwona lo seBhayibhelini. AmaJuda afana nami nawe ayehlukunyezwa abelungu bamaRoma njengami nawe. Kwaqhamuka indoda ezophazamisa izintshelo zohulumeni ohlukumeza abantu. Jesus. Hawu mfethu lethe sikholwa ngoba ikude nje nathi mosa ikude nathi. Lethe sikholwa ikude nathi. Le ndoda yaqhamuka iyibala elinjengelethu elingafani nohulumeni wabo. In the name of Jesus. La qamuka lasaphaza inhlelo zabelungu. Lithi iBhayibheli le ndoda yayikhonzisa abantu abaseyigweletini. Le ndoda yayikhonzisa abantu abahlukunyezwa uhulumeni wamaRoma.